uAyas Shells ungumculi ocula umculo wase-Afrika. Yes. Njengabo Babu Hugh Masikela ababemele true African music, abamele izinto ezenzakalayo eAfrika. Yeah, umuntu ocula umculo kanjalo Ayas Shells. Into esihlangene ngawo kakhulu la ilaba abala phambili kwethu nala sibuya khona i-issue yabantu bokufika abangenamaphepha abase South Africa nama activities abawenzayo. What can you say about that? Engingakusho kuyasihlumeza futhi kuyasilimaza kakhulu si South Africa ngoba bonke abantu abala eAfrica noma eSouth Africa basuka kuma families and yonke into iqala kwi-family before kuze kube i-city noma kuya abroad to i-country. So lento uma ingalungisekile ngala ekhaya yenza ukuthi even noma sesi abroad kube nzima. So umculo wami based ekuthenini azibuyele la emasisweni. Yeah. Ake sibuke ngoko-music ke manje. Ama-artists amaningi, they are not very vocal about indaba yabantu bokufika. They are not participating kuma-march akhuluma ngalezo zinto. Yini eyenza ukuthi wena uthathe stand? Ukhathalela ubumina. Ngoba ukukhathalela wena mfowethu ukukhathalela mina. Mangibuka wena ngibuka mina, i-reflection yami. Mangikubona ungekho esimweni esi-right, which means nama ngikho esimweni esi-right. Yikona okungisukumisa kakhulu nanokuthi abantu abezwa ngendlela efanayo. Uthola ukuthi omunye uphiwe njengobhuti ophakela umthakathi baphiwe ekhulumeni. And abanye abanjenganathi baphiwe ekuculeni ukudlulisa one and the same message. Ngoba nabantu abalalele nababukelayo abefani bezwa ngendlela ezihlukahlukene. So kumele kube khona umuntu omela labo bantu abalolo hlobo. That's why ngithe ake ngisukume ngimi nami ngithi cha iSouth Africa ibuye. Abantu abaningi mabecula especially they believe more on a commercial lyrics, into ekhuluma mhlambe ngobumnandi and stuff. Kunzima kanjani ukusurvive kuwena or to come up with a hit ube ucula umculo we message knowing very well ukuthi abantu they are more interested on a commercial music? Engingakusho ngathi ngiqale ngawo o commercial kodwa bu commercial unawo ama lyrics ngoba ngize ngaba participate kwi Philip Moses Mabhida ka Casper nga perform only artist unsigned artists to perform kwi Live Better ye Capitec before kufika iCovid. Then kwafika isikhathi webhayi ngibona ukuthi kune breakdown ngimina ngaphakathi ngoba ngingakusho ngikushoyo bakuzwa abantu bakujabulele kodwa egcineni ngizoba ngedwa mase ngisendlini uzongidla unembese ukuthi lento engikhulume ngayo akusiyo into ezolapha umuntu futhi akusiyo into engithintayo nami ngaphakathi ukuthi ngiphile ngoba uphiliswa imali. Into ephilisayo ukuthi usho into ekuyiyona. Asikhulume sesivala nje mfowethu mhlawumbe abantu abafuna umusic wakho bawuthola kanjani kunama single kwenzala? Njengamanje kune single from iproject eyangifikela esithunywa yafika ngo2019 kuze kufika ibhelu yayivela ikhona ingoma ehambisana nayo yonke lonto. Namanje I prophesize lento and namanje bengingakayi release leyo ngoma and ngithema ngiyifaka kuma digital stores ngiyibekele umhla ka25 bathi izophuma umhla ka30 May. Emva lokho kunomnqamla juqo khona kumanje umhla ka30 June ukuthi yonke lento isahamba ngaphezulu kwaso isiprofessor. So abantu bangayilindela lo single izophuma mhla ka30 May. Ithini ithi ayibuye emasisweni izwe elamakhosi ayibuyele emakhosini ngoba uhulumeni wehlulekile. Ithi Mama Africa. Uyena osincelisayo njengoba sisaladlile sinceliswa yilona lelizwe leli. Kufanele sininakekele. Abantu abalibulalayo nje abaphume baphele la. KaZulu. Anyway siyabonga isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu.